Ngisacela ukubingelela nginguManguthobane sangoma esibhulonye ezinye esibhulwa amathambo. Phathwe khubalo usandla sensimbi isigwebo sentambo edliziwe ngoba amadoda. Ndilajelo wathatha umanzi olwandle umanzi ababayo. Eh namhlanje ngizocela ukufundisa la. Kunento ejulile kulaba abathanda ukufuya noma kulaba yebo kulaba abathanda ukufuya laba abathanda ukuthi imfuyo yabo yande. Ngizokhuluma ngeziko. Kufanele ukuthi iziko mawulandile kumelaphi wendabuko noma kuthiwa ubani lowo melaphi kufanele lelo ziko lelo ubuze kabanzi ngalo ujule ngalo ngoba kukhona amaziko uzothola ukuthi uyalilanda iziko wena uthi ufuna ukuvusa isibaya yebo ufuna ukukhulisa izinkomo yonke nemikhumiso yezimbuzi uyithathe lento le uthi uma uyithatha ufike uyenze ezinkomeni noma uyenze kuphi esibayeni sakini esibayeni sokhokho bakho kanti lento ihamba nezilwane phakathi kanti kunezilwane ezithize eziphilayo ezofike iphile kuphi esibayeni ezofike iphile kuphi ezinkomeni kanti izinkomo zimbathwa zidalwa zakini nesibaya idalwa ezinye zihlala esibayeni yikho kuzofike kushiswa impepho mese umese ke sekuyahanjwa ke esekiwa ngenhla kwesibaya kuyokhulunywa ngalesikhathi wena ulandile leli ziko noma lowo mkhumiso mawufika nawo ekhaya unezilwane ufika wena uyawufaka esibayeni lelo ziko noma ufika wena uyayishunqisela lezo nkomo wena usukhipha idalwa manje esibayeni usufaka ini izilwane lezilwane ngeke zize zigcine kuphi esibayeni zizophuma ngale kwesibaya zingene endlini Uqale wena mese uthi hayi idlozi la ekhaya alikho. Kanti wena ufake ini izilwane, wena ulande ini iziko, walanda ini imkhumiso engekho right. Kanti zilwane ziqala izingane ezincane ziphuphe zilele nabantu. Ngisho nabadala ekhaya bephuphe belele nabantu. Kanti yini wena yileziko walilanda elalinelwane nezinkomo nazo zife iphele zithi mase iphelile inkomo mase iyaqala ke lento ukungenela kuphi abantu ekhaya mase kuthiwa hayi niloyiwe kunani nani kanti nileli aziko wena owalilanda wawulande ini izilwane uthi lezilwane kwakufanele zigade ini izinkomo noma kwakufanele zandise ini izinkomo kanti lezilwane se askiz kanti ke lezilwane sezenze njani seziyayibulala lezo nkomo ngoba yonke into inosiko ngalesikhathi nina nangalesikhathi wena ubuya nayo lento le uyikhulumisile wayenza yonke into efanele uyenze ngalesikhathi uwenza wena kanti lento ayikazi kulalele yaqala manje izovala izinto ekhaya yaqala manje nomunye kade efunda yaqala manje zonke izinto ekhaya ibhekisa phansi ngesimo sokuthi iwena walanda izilwane uthi hayi ngenza mina ngenzela iziko angifuni inkomo zasekhaya itshontsho noma imbuzi zasekhaya itshontsho kanti wena ulande ini isilwane ulande ini wena izilwane ezizokhipha idlozi la ekhaya zifike inyanga zifike zangoma ulanda abathandazi wenze yonke into ongayicabanga unikela ukuthi uyidalwa ingene ekhaya kanti lento igqitshwe nguwe esibayeni yikho ngithi ke ezinye izinto kufanele ukuthi siqapheleni singayifaki thina ezinkingeni ngokungazi yikho ngithi kubalekile ukuthi into uma uyilanda eyeziko lenkomo ubuze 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 kahle ukuthi awuyazi bengifisa ukwenza kanje leziko lakho li right yini before mese yachazela ukuthi lelo ziko lelo likhulisa kanjani inkomo liyivikela kanjani engathi hayi amadoda la azokubhekela imfuyo mhla kwafa lemfuyo lamadoda abhekane ethi mawufika fika ushisa impepho ulibike ubika amadoda wena ubika abanye abantu kuleli khaya. Uzothi wena hayi nampa-ke abantu engifike nabo-ke manje. Iy'dalwa sezohlala kanjani esibayeni? Abasekhaya bazokuthola kanjani ukuthula? Lento ke njengoba ngichaza ukuthi ke zigcina sezifa lezi nkomo nezimbuzi mase kuqala manje kuzongenela abantu. Ngalesikhathi sengenele ebantwini abantu baphupha belele bayaphupha belele nezilwane. Ngabe uyindoda ngabe umuntu wesimame ugijima amathayela ekhaya egcekeni nibona izithunzi kanti yileziko leli wena owalanda ilelwane owayilanda. Izilwane akulunganga ukuthi zingene ekhaya. Into yokukhandwa izilwane nje ezivusiwe kuthiwa lento ivusiwe eyayingena ekhaya. Ngalesikhathi ingena ekhaya idlozi original yolona liyaphuma nengilozi iyaphuma. Qapheleni ke leyo nto. Ilokho ke ngiqonda ukundlulisa. Siyathokoza kakhulu. Uma ngothobani sangoma esibhulwa ngonyezi ezinye sibhulwa ngamathambo umphathi wekhubalo usandla sensimbi. Sigwebo sentambo enhliziyo ebomvu zamadoda umntu lathu lwawathatha umanzi olwandle umanzi ababayo. Siyathokoza.